incwadi kaZakhariya chapter 3. Engazi kuzosuka umsindo ngoba ngena Mateyu. Basuka kuMateyu kushekhe kathathu zobusufikile eZakhariya. Amen. Hallelujah. You are ufuge uphikelele ngomesolweni bayulile iwavuka besiyaphikelele ngomesolweni bayulile iwavuka Amen. Hallelujah. uJehova wathi uJoshua umpristi omkhulu ephambi kwengelosi kaJehova. uJoshua umpristi ongangani? Ngokuzalana. Njalo mathina kuyenzeka kulula uma phambi kwengelosi. Naphambi kwaNkulunkulu kuyafikeka. Ngiyazizwa akusi problem. Ngoba uNkulunkulu uthi ngifuneni ngisenokutholakala. So mawufunile uNkulunkulu possible ukuthi ufike kuye. Kodwa kunezinto othi usufike kuye ungaqualify ukuyithola noma usufikile. Verse 1. Afunde umoya futhi mhlawumbe yadala lapha. Ucela
Ungazixosheli ngokuthi wena ufika kwephepha kaNkulunkulu. NoSathane uyakwazi ukufika. Nangesikhathi sikaJobe, uSathane wayefika emhlanganweni kaNkulunkulu. Aloke akusiyo kanikahle ustandard wami ukufika kuNkulunkulu. Aloke igama lenkosi. Ngoba ngesikhathi sikabelela ithi iBhayibheli uyahlala endumisweni zabangcwele. Haleluya. Namhlanje ukutshela into emangaza unoma ngabe awukholwa kahle kodwa uyakwazi ukungena ekukholeni kaNkulunkulu unjani. Yinkathi uJesu akusibona bonke abathi Nkosi Nkosi mina bengenza imanga ngegama lakho ngoba kuyafikeka uNkulunkulu nomuntu angahlambulukile kuyafikeka. Kodwa kuyenzakala nithi Bhayibheli uJoshua umpristi wayengapha noSathane naye engapha. Uzobuka yini ekheliswa uJoshua. Ubukhulu ufuna ukumbusiza akusona namana kancane. Kade hleba. Haleluya. Athi mana kancane lo ophambi kwakho uneyingana zonke. Haleluya. Kodwa banjani yadumisa sikhali inyembezi uyakwazi ukufika kuNkulunkulu kodwa ummangaleli wethu nawe uyafika. Lapho ebuza ngakhonza kanaka kodwa futhi ngasona kanaka. Ukhona ummangaleli wakhe isitha sakhe simile. Singathi ukuthi uvumile izono zakho. uNkulunkulu kuJobe wathi weSathane umbonile yini uJobe inceku yami. Haleluya. Kwathi ukuthi la uNkulunkulu ekhona naye umbheke unjani. Angizwa ngiyabazana. Haleluya. Yabo mhla ufike esontweni lakho kuthiwa siyambulala uSathane siyamngcwaba sekuqebule ngobaleka ayikho lonto. Yingathi uJesu kuzosikhathi laba bazomdumisa ngomoya nangeqiniso. Mawufuna umelane noSathane hlala eqinisweni. Izaga 3 zithi bazana ophela iqiniso enkanyeni yakho. Haleluya. Ikholwa elingeqiniso noma lingafika ekhoneni lenkosi. Abantu babona uNkulunkulu ehlile. Sonke sesibona sigcwele. Sidumiza mhlawumbe ubona umuntu edumisa mase iyabambeka ngoba lento iyathathela ngokukhuhlana. Mawuhleli nabadumisa nawo bathatha umuntu nakukubona ubandeze uSolomon. Angisazi uSolomon iBhayibheli wafika abaprofeti beprofeti. Ngeke uthi wangena kubo. Nayi iBhayibheli waprofeti. Kodwa kusho ukuthi umprofeti. Baningesikhoza nabo bayishanisuma bethi basindisiwe kanti ingekho phakathi kwabo khona thina. Kodwa masufike emkhoneni ukhona nalo. Ozokubheka. Uthi kanti mhlaba umfundisi izolo. Namhlanje uyakhala. Haleluya. Funda verse 2. uJehova wathi kuSathane, uJehova uyakubuza Sathane. Yebo, uJehova olikhethile iJerusalema uyakubuza. uSathane simangalela kodwa uNkulunkulu eSathane ngiyakhuza sikhuzelwe aloke igama lenkosi afike isikhathi lethina siyophumelela. Uma uSathane elinga igama zakho uthi uNkulunkulu uzwa wena ngiyakhuza. Nanti kamnandi ngokukholwa noma mina sekuphelelwa amandla kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukujobela ezitheni zami azikhuze. Haleluya. weSathane ngiyakhuza nakuseni ngiyakhuza abantu baNkulunkulu
imizimba yethu iyithempeli lakhe. Ngesikhathi ekumangalela uNkulunkulu ngeke alahle indlu yakhe ngenxa yesitha. Uthi ngiyakukhuza mina ngwena ngizophila eJerusalema ukuze umangalele bengimangalele kodwa iJerusalema lingifikele. Bayakhuzela abasindisiwe, bayakhuzela abathembekile, bayakhuzela abathanda uNkulunkulu, bayakhuzela abathanda ngomoya nangeqiniso. Shout hallelujah, shout ngiyakhuzelwa. Jesus ukuthi bongena emzini onezinje, haleluya, zize kwena igijini bese umnikazi wazo ake emnyango athi hey ziyanazi izilwane antoni igama lenkosi akaza inongenesanga ukhiphe izwi. Haleluya, nawe nobuka besidodeni zethu zinokufa uJobe uthi hey haleluya hey enganeni zakho hey enganeni zakho sikhatha ukuzikela kamoya ukuze libe namandla nangosuku lwempi olubi likhona ukusabalaza khona sikhuzelayo. Athi uDavide ukabili isandla sakhe phezu kwekhanda lami athi uyaneziningi lozizame phambili nangemuva kwenze njani uthinto omubi akathinto kaJehova. Verse 3 uJoshua wayengethe isithupha esidolileyo, wayemi phambi kwendiza. nansi impilo uDavide Joshua into emenze waqualify ufike ebukholeni bukaNkulunkulu ukumfuna uJehova. Kodwa ke sefikile unjani awuthakhelwane nawe khumula phela kwingcoli, khumula elizweni, khumula awumzalwane, khumula ukuhleza nabantu, awumzalwane, khumula phela nawe isitha semangalela nawe ungena nezinto azabanizwa labantu uyile kodwa ngesonto nafu futhi bekumnandi kodwa maye leli jazi wathathapi maye nesiphathula usithathephi. Haleluya, sikubeka izandla dethu sasanangayi ukuthi adede nje akulinde ukuthi wena uye ebukhoneni uyothi ungafika ebukhoneni athi baba ngiyakuzwa kodwa awukhekisithathu into ayiphethe. Abanye manje awenza isono ufana nokuthatha impahla ngedeposit uhleli bona usofa ekhaya kodwa kusimo wakho wawuthola ke une-deposit yaka-furniture shop and i-furniture shop inelungelo lokufika njani izo-check-a ukuthi usofa abantu njani. Unesono masivumanga njengokuthenga imoto ngesikweletu njalo ngenyanga khona usuku otika ngalo enhlizweni ningavumi lutho kufuneka installment.
sijobe ngasawashi ngayo singayi kohleba ngayo sithi kanti bazalwane njengebantu abasuke kuzo si-serious ngoba kunesitha sethu esimangala nalathi sathane nabathimana bakhe bakhona bathatha abanothi ngengashayi kwedanamba amakurosi Friday uyasho uthandazo bayazi ukuthi bayokana Friday uyasho ithi ngiyakuyela uyiprofect for you afika ngishayela usubaleke uyala akumsimanga umsebenzi wakho kumele lapho ufike abantu bangaphuma sifuna idimoni elikhambi lokuchapisa njalo makhonzo esikolo kuhlala kusebenza kwebreak ngithatha kuyo kwesibili ngidlula ngakuyena ngiyamfica useyathandaza ngathi awayikho umoya ngokwethulile bazalwane ningabayeka bazalwane bezikelo ongesontweni abazenzisi isitha sagibele wena kamsa njengebandla kumlani igume ngolini asihlekisi ngengane zethu
zicasula church palaces yahlekisa. Mangicabanga izona engazenza sengiyahleka abantu bakwenze njani nampela why ngangamboni uNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu sezivezile. Bazana sinomsebenzi wokuthi siqalazane. Ayikho into etholile kuwe. Unombuye phatha umuntu. Ngoba lenguwe iphathile awazi. Namabhadisha awufakile awazi. Amen. Ngithi mawukuzi ingane zami ngithi angifuni uphaka la estage. Into zami ngithi kodwa ube bathengela. Bafika sakudala kodwa ngiyabakhohlwa banazo. Yabona uma la uyiface yemali. Abantu mabekubuka bathi nansi CFC nina nje ndala. Ngiyakhuza kana. Yekani ukusekoze nehlele. Kanti ngoba kwamuntu uyazi bayishumayela. Kanti posting. Kusibisa ke abantu baphuma bojuka kandelana ngehloko babo. Yini leyo? Uke ungene endaweni kwalena phuma. Uyophuma ngekenda. Ikwele kwayela le ndawo, ikwele le ndawo, ibheke. Batho ninokwenza umendina mazi, nimemnyama. Ayikile lokubani, ikhanda lento ngoba isinta siyabhoka njengengonyama. Sifune sokushwabate. Bikanaso umsebenzi kaNkulunkulu usephila. Ngikubiza ngegama lakho.
kumi ama-royal families, kuma abantu abathethiselwa ububi, hayi ukuthi bazala bebahle, kodwa kuma abantu asebebethe zomkhosi. Wena ungaze ungabanaki bezobehlabelela bethi nakho ngizomnika uJesu, singebe nazo sonke iy'moto, singebe nayo yonke imizi, singebe ney'ngane ey'fundile ey'phumelelayo, kodwa sesifika la ngenxa yengubo esiyiphethe sizomnika udumo. Phakuzana sakho sibona bethu mayikhona nomunye yedwa othi ngiyayidinga le ngubo yobukhosi, ngiyamdinga uJesu, angifuna ukuyinikela khona mina amabhandishi engekwazi ukuxoxela abantu, kodwa namhlanje uJesu uyakwazi ukukhuluma uma esethethesile ububi, ungenza phambili ibhekisana nami uJesu ngiyavuma uyakholwa, kodwa inkinga nokuphambi kwenkosi kodwa ingubo olini njengebani sithanda ukukhumula namhlanje bese sibambathi izingubo emhlophe, ingubo yobukhosi. Yayibona iy'mpilo zehle zeluka ziphethe iklini manje. Uzokuma bene izinto kuthiwa zingawubani kuyinoma. Jesus. uJesu uyaphila, ngiyamesaba,
uyayithanda mayingeke ebuntwaneni kaNkulunkulu. Out. Out. Nande kwethu ungathandazi. Awazi umlilo. Sakhane yakwazi uyingozi kangaka. Yike kusondezela abantu abamalungelo bazoxoxa indaba yabo. Namhlanje ngiyamemezela ukuthi phansi kwakho no-best-friend wakho onganaNkulunkulu sengamane nihlale nje. Wena usithandi sona futhi wasiphatha kudala kodwa usathanda ukunikeza iy'mpinti ezizokuqulweni ngawo. Akuye uthando lukaNkulunkulu. Akuye uthando lukaNkulunkulu. Akuye uthando. Lentothi mawuhlezi ekhaya uthi kodwa Nkosi yami inkosi yongena nini ngoba yini angithola khona mama. Ngisho nomsebenzi owusebenza uma ukuthi iwona uzokwenza ube noNkulunkulu awuphele bese ukukule impilo wakho. Ngoba kuNkulunkulu yonke into ikhona. Asidaki ingubo igudulile. All my life, you've been faithful to me. All my life, you've been so good. Every breath that I breathe, I always be thankful to God. Lift up your hands. So then I was over the mountain. Ihambela emva kwami. Namhlanje sinomsebenzi omkhulu wokuxela ingubo. Sinomsebenzi omkhulu wokuxela ingubo. Cela imana besilekelele wokuxela ingubo. Bathandazela. Usho njalo emhlabeni uthi siya bathandazela. Go